Ayo, it's your girl, Mandisa the vocalist, and you're watching Speaker Now with Ted the DJ. Ciao. Sure, Buffett, it's your boy Pillar Soul. You are watching Speaker Now. Lenti say, how's it, guys? Welcome to another show, Speaker Now. This is your boy Ted the DJ, and yes, we are coming live from the lockdown, but it's still pants. So, namhlanje bafethu ngifuna sikhulume ngecareer ka-music la, music holy. Abaningi bazomkhumbula untwana yasemlazi eDurban, and ya intwana yaphusha isike yakhipha lapha isingili. 2016 isingili ehambisana noKespa benozaku 17, so mawuthi leyo ngoma yazi music holy iyona intwana lesha ihook lapho. So bengithi ufuna sifocus kancane la ku-step sakhe la isimo sakhe music holy izintwana iphuma eDurban and independent email nje khona lapha kuma-features amaningi abantu sike sayibona kule feature kade ishiya ngoKespa sengike ngakhuluma nawo, and ikhona ingoma ayikhipha last day ingeke ino-PA. uPA-ke nawo omunye usaphusha but for episode focus kakhulu ku-music, so ingeke iphume last day around June. Even namanje ivideo akhona sekhona ku-YouTube lapho, ivideo nje yenza amanga, I think ila ku-42K manje. So intwana iphusha kakhulu independent, and yakhumbula ukuthi music holy kuyawina isama laphana for wena le ngoba ayishaya ngoKespa benozako. So akulula ukuthi uthi newcomer ube usunama-award esandleni sakho, so uyaphusha le ntwana. And into engithanda kakhulu music ukuthi akakube ngokuphusha kakhulu music, so even mothi umuntu olalela i-radio lapha, there's a show kaGas FM, it's Monday to Friday 9 to 12. igama lelo show leyo i-hosta uZisto benokhuluyani Mbambo. So igama le-feature leyo bamfaka music holy, kune-feature lapho ekuthiwa yi-mashup. I think iba khona every Fridays, so molele show Fridays I think 10 to 12 lapho. So there's a feature lapho music holy kafika khona ezophefuma i-mashup yakhe. Ama-mashup-ke lapho sohlanisa iy'ngoma nje eningi within a space of 1 song, so uzophefuma lezo ngoma zonke. And even after ishow ama-mashup atholakala ku-YouTube yakhe lapho ethi music holy lapho ku-YouTube. So abantu abaningi sebeze bagcina sebelandela umusic holy because leya feature leya. So balekile le nto simosha umusic ungagcina ufocus umusic, kube khona into oyenzayo esayidini ngoba ama-mashup adlala eradweni, then abantu bese baya ku-YouTube wabuka, then bese babona lo mjiki ushaya inamba, nazi nengoma zakhe nawo namavidiyo. So ibrand ikhula kanjalo. So shout out to music holy bafethu intwana yaphusha, and ngeke ngayibona naku-Speaker On Live izophefuma ku-Speak Live lapho. So guys, nje shout out to music kube uphusha befithe support simnike. uTwitter ukhona laphana music_UNmusic, anti intwana ziyazi ukuthi asemlazi, so wonke indawo music bese _NMusic. So ikhona EP ake ikhipha last day umjiki wezinto, binengoma nje eningi lapha. Mina into ngiyithanda kakhulu bekukhona iphakamisa like ingoma nje ithi uba softinyana like R&B but kule category hip hop. So mawuthi unayo idatha isekhona ku-YouTube, ama-links akhona, ungahamba ukuthi we-streamer laphana umkhuphulela ama-numbers khona. Even naku-Speaker On Live mawuthi ufuna mhlampe ukuthi uyi-download ezicopy isekhona namanje. And neshow khona ingoma abasebenzela phezulu because this kade ngakakhiphi lutho, so silindele anything from music holy. So bafethu nje shout out to music holy bafethu, ingoma zakhe even ama-mashup ku-YouTube enza amanga. Khona engeke ngayibona nje ayishaya i-mashup enengoma kaChris Brown noShui lapha. I think now it's over 100K just a mashup bafethu. So even lo muntu esakhiphela ama-mashup eyedwa usha ama-numbers aphezulu ngale ndlela. So I think music is next eDurban, yena muntu nje olandela. Even vele last day I think music holy one person okhipha ingoma enkulu eThekwini because last day ama-piano be all over, so abantu abaningi bebevaleleke ngaphandle, but music beno-PA bawazi ukukhipha ingeke and ingeke iphefumile bayibona abantu. Even nane-video yakhona eThekwini I think ingoma nje yabankulu eThekwini ngaphandle kwengeke last day masikhuluma nge-hip hop, ingoma kaBeast la kayishaya noSjava, and yavele ingoma inoSjava, so obvious ezowaphezulu. So anyway nje bengifuna ukusho lokho bafethu. Mina on Twitter it's go_Nkosi, or you can follow ishow
ethi speaker nawe. So bafethu naku-YouTube bafethu ungasabi usubscribe, ulike, ucomment, anything bafethu siyaphushela nje hleli endlini. So bafethu, so Musicaholic yena day features namhlanje, mina qedile bafethu, ibe grand. Yes.